Ngikubize ubize lamanyana. Alo Ndwe. Hayi. Ngophuza kamazana. Nakudla khona. Ngiyabanda lokudla wangiphuza obanda. Cela ukudla sana sami lokho okwanamhlanje nje ukugcina lokho esinako. Ukugcina. Ukudla kokugcina. Ukudla wena ukudla kokugcina ngeke ngidle ukudla kokugcina mina. Uyawa sisi. Ubantu ofanayo, ubantu. Hey, makhaya mfowethu. Hey, bakhona abantwana, bakhona impela. Na cha ngiyalazi icala lami ngiyeza impela ngisendleleni ngingozayo ngiyaphuthuma. Lamagaya mfowethu no. Cha ngiyazi impela ukuthi sengilethi bakhona impela abantwana bakhona kodwa ke ngizofika lapho kungekudala. Yewena muzungumela. Ngizofika lapho kungekudala. Hayi kulungile no akuhluphi. Sha. Sithanda sami uyazi mani angikudla umyeni wakho akudla ubandayo futhi uyenziwe kahle sisi. Umyeni wakho akudla ubandayo okufuthi uyenziwe, ne? Ngizobuya ngihle sithanda sami ngiyaphuthuma nje manje sebeyangifuna lapha. Yezwa mama. Kulungile baba noma nje songiphucule ngasakudlula engiphenga uqozi nofuqu ukuthanda ngakwenza. No sithanda sami mani khulileke. Ngizobuya manje uyazi ukuthi ubaba akudla futhi uyenziwa nje. Ngizobuya manje. Kancane baba. Hamba kancane. Uhlala phi nalo makhaya? Usho ukuhlala ukuzenza. Sengisho nje ukuthi yena nomndeni wakhe bahlala. Nkosikazi. Cha baba angiqondile ukuyisusa. Ukuthi ngibona indlela nje niphelana ngamagaya. Nababa lo noma ngamazi ngiyabona ukuthi ubaba nje ophila impela. Uyaphila nje uhlobolo labantu bala endlini. Kuthi nami sengifisa ukuthi baba ngingacela sangihlanganisa nomama magaya. Uhlanganaphi nocele wena? Uhlanganaphi nomagaya? Wazanaphi nabantu bamagaya? Ngiyabuza wazanaphi nabantu bamagaya? Ocela wazanaphi nabo? Sorry sisi. Ngiyabuza.